Sanibonani, Happy New Year 2021 uDokotela uKhehlelezi. Dumelanga ufelelo namojo ube khikirilo kuyadumelisa mopitoli kilidumelisa molimpompo ke Dr. Khehlelezi. Ga jano ke gotlile ke re ko wena ke batla o tseba gore ke 2021 January tshwantse gore ke ye mo ngakeng ke o hlola dilo tsa gore di tsama jwang kuna abanye sebeduka njengamanje ukuthi kunabanye abathi fanele ngiye yini enyangeni ngiyohlola ukuthi izinto zami zihamba kanjani because ngangihlolile ngoDecember ngangihlolile ngoNovember kufanele nje ngize iye ngiyohlola lalela listen here life ifana necorona icorona you check it, or HIV and AIDS you check it now and then after 3 months you check out 3 months you check ukuthi uhamba kanjani nayo ke life injalo ngeke ngakhuluma the previous video. If you have a look at the previous video ngikhuluma ngoba Magic Oil ngathi mina umuke waba nephunga usho ukuthi iphunga likuwe straight gijima uyohlola ubheka into zakho ukuthi zihamba kanjani then start afresh, go and buy another one ucheck ukuthi into zakho zinjani. So nayo impilo njengoba kuJanuary bafowethu azibe uline ziye kanje aziyukhehlelezi ziya noma kubani umuntu olaphayo owesintu enimaziyo. Sizobonga kakhulu ke kubalaphi bendabuko siphinde sibonge kuba prophet bonke esibabona bafethu bephithizela. Mina ke ngiyangibonga kakhulu umuntu engimbona ku YouTube mangimbuka ngiyamuzwa ukuthi lo muntu talk sense umuntu ukhuluma istory sakhe yasazi akakhulumi ngomunye umuntu akagxeka abanye abantu but ufundisa abantu the right thing. And esibabonga kakhulu ke I cannot specify amagama but they know themselves abantu abayenza izinto educational abafundisa abantu. So we say keep it up guys, instead of upload ama video njalo because people learn a lot from different people. Sibonga kakhulu nenyanga bafethu esemakhaya nenyanga ezingaphansi kwetafula ezinesiphiwo bafethu ezifisa ukuthi to come up there. Ngiyasho ngithi abazama ukumthinta uKhehlelezi babuye bafune sibashute sizobashuta so that you can profile them. Who knows ukuthi abantu abanye bawusizakala ngani, maybe niyosizakala ngokuthi inyanga ngayithatha ngabeka ku YouTube nayibona then you were like wow thank you Khehlelezi siyabonga kakhulu. Siphinde sibonga kakhulu konke abantu bafowethu akade sinabo 2020 2019 2018 2017 2016 going back size siyofika laphana ezansi. Siyabonga kakhulu bafowethu nasesontweni besibambisane kahle kumnandi. Umbuzo uthi kubaluleke ngani ukuthi ngiyohlola unyaka mawuqala? Kubalulekile 1 usukile wagoduka emakhaya mawuye emakhaya awazi ukuthi iqupho izinto kade bekucuphe ngazo noma otikolosha bakulalise nabo babenjani. Uhambile lapha uqale waya uKhehlelezi wayoqiniswa emakhaya the ufika lapha uKhehlelezi induku zalwa waqhuma zalwa induku waze wagcina wabuya uthe mawubuya usubuya basale bacaphuna amasondo emoto noma bacaphuna unyawo lwakho la onyathele khona noma isithunzi sakho noma amanzi ogeze ngawo bacaphuna lento bayivalele okhambeni. Kubalekile ukuthi ugijime uyobona umprofeti noma uyobona isangoma uchitha amathambo noma uyobona inyanga ukuze mawufika ishuti bhasopa ingozi uthe mawufika ekhaya kunomuntu owenze u1 no2 no3 njengamanje sisameni ukuthi lento siyinqobe laphana. Number 2 kubaleke kanjena omunye umuntu ke uthema eqala unyaka uthema emsebenzini wafika wamiswa noma waxoshwa emsebenzini ngixoshelweni because I understand ukuthi yini ngixoshelini right ibhadi lelo elivela nanoma kubani noma into okufanele siyibheke unyaka mawuqala lethi sizulu sigoqa semanzi into okufanele siyibheke sisaqala ukuthi kahle inkinga ibikuphi. Kungenzeka ngithenga ekhaya wafika waba nomono omunye mayibona imoto yami wafika waba nomono makoti wami mayengibona nami ngiphumelela umama mayengibona ngiphumelela but what you need to hear is kubalekile lokho bafethu be very careful ngenyanga ozothi mawuyohlola kena noma umsangoma noma makhosi noma uma afika athi umuntu obamba into zakho baba wakho umuntu obamba izinto zakho uma wakho leyo nyanga akuyona inyanga noma akuyena umuntu olaphayo uyaxabanisa umuntu wangempela uma wakho akuthwala 9 months ubaba wakho is been protecting you for all the years ukhula angayenza kanjani into embi usumdala wenzela umona leyo nto kusuke uyicabanisa. Inyanga yangempela inyanga ethi mayifika ibhekane nesifo ingakhulumi ngenye inyanga ilaphe abantu iye phambili. Into engizoyisho ke ukuthi namhlanje if you've got any question regarding noma yini yesintu ngicela ucomment namhlanje be the first one to comment la ubuze imibuzo yonke into nengibekezelele futhi khona abanye abantu abathi Khehlelezi awusiphendule ku Facebook Khehlelezi awusiphendule ku YouTube awusiphendule guys ngiyanicela namanje ngisasho ngine load eningi kakhulu mawuza ekhaya kaKhehlelezi ziningi inamba esifakile lapha nizoyibona nje nazi ziyagijima inamba nana zonke lezi inamba eziyaka Khehlelezi. Ungabona kuKhehlelezi wangempela ufone abazokutshela kuphela ukuthi siyenze iappointment sizokwenzela iappointment bathiza ngokubani isikhathi nanoma yini.
Ngokuhlala ngiseverele la ngihlala khona nizokhumbula ke ukuthi ngishilo ngathi as from Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday ngizobe ngine special esikhulu kakhulu. Special engizobe nginazo eseyigubhu. Kunabantu abathi bona hawu igubhu zikakhehlele ziyabiza. Siqala ku 85,000 size siyogcina emalini enkulu kangaka. Lesi sika 85,000 sizobe siyehlile. Size sofika ku 40,000. Kuya lezi eziphezulu nazo ziyehla ziyaphansi. I drop ama prices, but there are specific numbers engiwasebenzisa ama number. You can nansi number ebhaliwe la, number uzofonela uBhubesi u071 ibhaliwe la ku screen mawuyibuka. Ufone please mawuzofuna isigubhu phela nje ufona uBhubesi ufuna idirection nokuthi ufone uthi Bhubesi ngicela umtshela ukuthi umkhulu ngiyeza. Mawuza uzofuna isigubhu especially lesi sika 85,000 sokuqala nje into oyiphatha indwangu e1 meter emhlophe ugoloko imelo wood mawunganawo it's fine sizobona ukuthi senza njani. Ungaphathi inkukhu iphathe emhlophe. Yes, ne razor blade. Lezi zinto ezu3 indwangu emhlophe ugoloko mawungekho utshwala mvaliwe it's fine inkukhu emhlophe. Phatha lezo zinto uze kumina ufike ekseni ungadli mawuzothatha isigubhu uze kumina wonke umuntu ungeze uzothi ufuna isigubhu ngemali yakho ugcina ube futhi ungana umsebenzi owenzayo unganani ukuthi uthi ngifuna isigubhu. Isigubhu asihambi siyolanda imali sibuye imali ivuka ikhona. No. Isigubhu you work mawusebenza siyakulekelela kule nto ofuna yenza. Kunabantu abahlala bethi khehlelezi kanti wena wenza ngani sinike right. Ngiyasho ngithi I'm giving you a chance njengoba kusaqala uJanuary ukuthi ozoyithathela isigubhu sakho ubone ukuthi senza njani. Ngizokunika mina uma niki ukhona indoda impela enikizela kuze kusekuseni iloke inikizela nje ifuna ukuthi impela kusetshenzwe. Hayi ke bafowethu ngiyozani nizoyithathela ke izandla zami ngivulile ine special discuss from Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. And the other thing please mawubona ukuthi comment awunayo ngisho ku Facebook ngisho ku YouTube ungacomment into ozobona ukuthi izokucaka ngoba yazi kunento eningayazi. Kumnandi ukucomment ngoba mawucomment usuke ungaphansi kwengubo uhleli wedwa. You can write whatever uthukane but masugula wedwa. Yilokho nje ngiyokusho uma usugula lento isikudle kudla wedwa and mayisikudla uzosaba ukutshela abantu and maybe yila ozobona khona ukuthi who is Khehlelezi. Kusasa uyovuka futhi usutshela abantu ukuthi lo muntu miyekeni lo ngoba lento mayisekudla izokudla wedwa. So please mawucomment ku Facebook commenta ubheke ukuthi ucomenta kubani ubani lo okhuluma naye ngoba njengamanje ubuka umfana omncane nje awumazi umuntu okhuluma ngaphakathi kimi. So please guys irrespect ngicela kakhulu ngoba nami ngiyanihlonipha mase nibona futhi ukuthi anginihloniphi bhala comment ubhale kahle ine manner way. Khehlelezi ngathi awungihloniphanga on this day ngoba ngabona ungibuka kambi noma wakhuluma into embi wakhuluma ngenyanga yami kambi. Namanje ngiyasho bafowethu uma kukhona inyanga ebuka la ebona ngathi ngingakhuluma ngayo nayo noma kambi ngicela uxolo kakhulu. It's a new year 2021 angikhulumi ngenye inyanga ngikhuluma ngomsebenzi kaKhehlelezi. Ngiyabonga kakhulu bafowethu engikushoyo nje ngithi I'm back on fire. Njalo singakhohlwa ukuthi nibuke uhlelo lwami kuVuma FM ngo Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Uvuma uma ungekho eThekwini uzobamba kuphela ungena kwi-Google ubhala OW abathathu uthi .vumafm.co.za then mawusuka lapho uye lapha nobhale listen live ushaye khona cuphi alarm ngo 4 o'clock ekseni yila suke sihlola khona isikhathi esiningi. Kanti ungakhohlwa ukuthi ngomsombuluko uzongithola kuyizwi lomzansi ngo 7:30 kuyoshaya u8 nolobilobi sisuke sikhona lapho nolobilobi. Kanti ke futhi khona la don't forget subscribe la red button ku Facebook page. I'm always live most of the time. Nyanga uDuma Mzo ungayifaki imali eShoprite ayifaki imali ePep ungayifaki ungafonela inamba ongazazi uthe wena WhatsApp only don't call. Uyafona unikwa ama direction not ukuthi ufone ukuthi ufake imali engaka. No, that's not Khehlelezi. Bengizojabula uma uzoyishare le link uyishare labangani bakho those who want to know more about Dr. Khehlelezi. Ningakhohlwa 1KZN the grounded is coming soon. Ikhona izobidlala ekaKhehlelezi soon every Saturday uzoyithola khona laphana njalo i-grounded ku1KZN njalo ngicabanga ukuthi ngabo 5 ntambama ngo5 ntambama njalo every Saturday. Be part of the show. Very interesting. It's whereby uzomazi uKhehlelezi lifestyle kaKhehlelezi kahle kahle kanjani. That's when you know about Dr. Khehlelezi.
Otherwise bafowethu, happy new year, ngifisela konke okuhle unyaka omusha, unyaka omusha 2021. ngithi nginyuka nabanyukayo, ngiqala nani phansi siyanyuka siyaphezulu. Omunye uzothi mina Khehlelela nginayo imali yesigubhu ngenza njani? Go to a pharmacy guys. I-pharmacy ngayenzela abantu laba bathi thina sikwazi uza kuKhehlelezi imali asinayo. E-pharmacy kunento ozoyithola, uthola ude ka 200 rand, 300 rand, 150, 100 rand. Go there, go and buy izinto eziningi e-pharmacy. Otherwise bafowethu, iphupho lami la this year ngifisa ukuthi ama-pharmacy wami abe kuma-province wonke, zonke into zikaKhehlelezi niyithole. Ngiyabonga bafowethu, sharani lento. Amen.